Isidumbu sikalondiwe Ngcobo obeneminyaka engu-19 sitholakale sitshingwe lapha eqaleni kwalenyanga. Wayigcina ukubonakala nabangani. Isidumbu sakhe sitholakale sinemanxeba amabili okudutshulwa ekhanda nasemzimbeni. Ubese nezinyanga ezimbili ezithwele. Umndeni wakhe ubuyingxenye yombhikisho obukhala ngezinga eliphezulu lobugebengu endaweni yaseNseleni. Fica omunye ubhuti ukuthi angibanaka amanamthekabo kodwa nje abaze benginaki angifuni uqamba abaze benginaki ya akaze benginaki ukunalokho ngaphuma ngigijima ngikhala. Kwesinye isigameko isidumbu sikakwanelile Ngqulunga obeneminyaka engu-23 sitholakale sijingwe eceleni kwesonto. Ushiye emhlabeni ingane zakhe ezimbili, eyodwa neminyaka 3 nenye neminyaka 9. Watholakala egumlekile ngezansi ibhlukwe nephenti kusezansi neskipa siphakamisiwe la ngaphezulu kuvela amabele enamanxeba la ngaseceleni kwendlebe nangemuva entameni nala ngasengalweni. Izakhamuzi lapha zifuna ipolice station, zikhala ukuthi le khona encane intula insiza kusebenza. Abazali bayo or ifamily yahamba yohamba yovula icala akaze livulwe lelo cala akaze bebathathe even serious because the police station vela sinayo sine satellite hlezi namaphoyisa u2 nevan nje ephantshela amasondo ngaphandle. Akho umuntu osabushiwe igamekweni ezimbili. Lomphakathi uqinisekise ukuthi uzosebenzisana namaphoyisa uqeda ubugebengu kule ndawo. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eRichards Bay.